Siyanibingelela Siyindifasotho TV kunodaba esilithathe lapha ku Facebook. Ushenga wasehlala Nkosi ubika kanje uthi namuhla ekseni around 4 AM ngilimale ngase Escort ku N3 kuliqiniso kodwa ngoNkulunkulu ngibe nemhuzuko laphaya nalaphaya. Ngidlulisa ukubonga okukhulu to Escort hospital staff kusuka kuma security, abonesi, abodokotela nakumphathi imbala ngokunginakekela. Yebo kuyiqiniso ibeka kanjalo ngamafuphi ke insizwa lapha na Shenga wasehlala Nkosi. Kulezi nyanga ezimbalwa ezedlule siyayibona izinto ezinjengalezi lokho zenzeka. Sisanjelo kakhulu kulonyaka neminye iminyaka silahlekele kodwa if kumaskandi lokhu lisigigiyela lokhu lisondela nje lokhu libhizi lifuna ukusithathela amaqhawe amaningi lapha kumaskandi. Asazi ukuthi inhloso yini, asazi ukuthi kwenzakalani kodwa siyabona nje impela ukuthi lento lokhu isondela nje kabuhlungwana impela. Engathi abalande bamaskandi bayibamba iqini ngoba kunensela esibhekane nayo enkulu futhi esingazi ukuthi sizoyilungisa kanjani. Abaculi bakithi kunalento ehamba ihlale ba challenge isikhathi nesikhathi iyahamba ibuye angazi kwenzakalani kodwa every time umculi thizeni uma kufika isikhathi lapho okumele umsizwe wakhe ukhule or uma esethi uyakhula uyaphakama sekumele manje kwesinye stage kuba nama challenges. Asazi ukuthi kwenziwa yini lokho kodwa into esiyibuka nje ukuthi lento iyenzeka and futhi asazi ukuthi uma sekumele aye kwesinye stage bese kuba lezi inkinga kudalwa yini. Kwenza sithina esibukayo nje eceleni singakujabuleli lokho ukuthi lento yenzakala ayijabulisi ngempela. Kanti kungani kwenzeka lezi zinto emculweni and futhi kumaskandi ziyathanda ukudlala kakhulu. Akuseyona into emnandi kakhulu le. Engathi insizwa zakithi ngaqina abomama intokazi zakwethu ziqina ngempela beyibambe iqini ngoba ngathi i-challenge ila kumaskandi kakhulu modern ukudlula amanye ama-genre okwamaskandi. Kodwa insizwa makuthi lapha ithi right ayibe right lokho kuyasijabulisa. Ushenga ndisiye usebenza kakhulu senza nabantu abaningi ingoma eziningi futhi eziphumile kulonyaka esinoshenga zonke iwashayela ama-million sikuma trending list. Yabona nje naye ushenga I'm sure somehow becabanga naye ukuthi aqale into yakhe ayimele ayibonakalise njengomculi ukuthi naye uphetheni. Lo nto lesiyafisa ukuyibona ukuthi uzoyenza and izomhamba kanjani. I'm sure futhi if eyenza abantu bazomsupport kodwa nje lesi simo esinjengalesi asijabulisi bakithi kodwa ke maye right ke umfowethu siyabonga kakhulu. Bekuyilokho nje sokubika kwamanje sizobuya elinye ilanga sesizokhuluma sesizoveza ezinye izinto nomenzi kwathi into encanyana kade yenzakalile ngemonto kodwa uthe into encane abantu bengakhathazeki kakhulu. Bekuyilokho nje sibonga. Insalela.